website. Yeah. Nginokulandana. Odomuntu singamthumbi singakamningi ngisho neyodwa iholi. Manje nje sivele simnike impahla zakhe namthwalo wakhe yabo. Nima ehambe jida, ehambe lendawo. Aphuma phela. Wena into ongangisiza ngayo phela impahla ngiphathile. Wena into ongangisiza ngayo ukuthi umlando umlethile. Yabo gazi. Oh, kumhlali. Division page upost usaphumile umazwe uthe wena uphuma uphele la endaweni isikhwama sakho nazi CS Ngakuzwa phethe uMalume Steve. Ngiyabonga ukuthi ninginikezele inyithuko. Sale kahle mfowethu. Kodwa ukhumbula ukuthi obaba bethu bashiyela thina leli lendawo. Kodwa kubalekile lokho ngoba ukhetha ukujoyina isokisigele. Sale kahle ke namasokisi akho. Yebo mfethu upost unyezi ubakho wrong na ubakho short division. Ngiyabonga magwaza malume. Saphileka kodwa. Saphileka. Uphele le ndaweni. Awuthandi belithu le khona imali awuhlala ngapho. Baposti, ingahle kahle wena inkinga yakho. Lutho nje ukufona. Awusithandwa ish. Bona mina nje angisazi ukuthi ngikwenze njani. Indaba singavele sifane noPrincess noShort Division abanazo nje inkinga njengathi. Hayibo musa ukungifanisa nalabo. Uqala short division. Oshile la ewe. Hayibo posti kanti wena lento yakho noShort Division ilungisa. Ayidalisa ilungile. Kodwa uShort Division awusenalo iqiniso. Futhi dala ungaphindi ungiqhathanise. Hayi ungaphindi ungiqhathanise nalabo. Qala Princess lapho uShort Division lapho. Wona slimember wakho. Princess mfethu. Akuyona lento ecabanga ngachaza. Ayikhuleka kusebenza. Wena suka la ikuzobona uzala. Cho, ayikona lento ecabangayo. Oh, siyawenza nje ngoba naShort Division yangifunela selokhaha. Princess Jomo, ungakhathazeki. uShort Division usabambekile. Usakuthanda namanje mfowethu. Sanibonani bosistebe. Yini wena sekuthumeni kuBoss G. Akuleka sisitebe ngisathi ngiyoshort ngicela ngishangera endaboni. Hawu Jomo yahamba ngihlalile ngathi uzobuya kwena uShort Division hamba. Kazibuya because usishaya ngicasabheke. Mfethu angithi lo sisika Short Division. Ngofuna manje thina sifane noShort Division ngendlela esithandana ngayo. Hayi ngiyakuzana mphuma usho pho manje uphike ke uShort Division ngoba lalimbambile nje lehlala. Hey. Loyo ngiyabona nje uShort Division. Ngamnika ithuba lokugcina ukuthi ahambe kwesokhala gasa ngathi. Hey, yabona ngididwa ngayi igama ukuthi angibafuni. Mfethu, yabona tola isuku ishayisane la. Mina ku-direct kumele ngazi yonke into eyenziwa kwi-Foxtel. Lo msangano lento eniyenzela yona amasimbi lento eniyenzela. Ngixolisa-ke mama G. Kodwa phela mina-ke phela engaqalisa uSkate. Awuzwa-ke ndoda. Kodwa labantu laba, uSopho, uMzambia, uStivovo noStaff balethwa yimi. Mama G. iShort Division sengidedileke. Lokho-ke nje okufanele ukwazi. Hayi libele uzongicofezela futhi ngiyahamba mina la. Hayi. Uyadakwa wena, mina ngifuna buyi uShort Division. Yebo malume ngakusiza. Wemshana. Yamazi uBoss G. Hayi ngifuna umtsheleke uma umazi ukuthi sengifikile. Imini uSpy 2 sazoshuka. Mama, yeah.
Malume Spy 2. Ayi kusazoshuba emhlabeni. Ngitshela omunye nje umfana umpofu othanda ukuhleka. Nkosi yena no Steve Ovu. Angazi-ke noma uyena nodwa nje umpofu othanda ukuhleka. Yebo uyena. But usho Third Division akakasekho lapho. Wena kufanele udile no Boss G ngoba uyena osephethe nentambo lapho. Ayikhululeka-ke uBoss G ngizodila naye. Kodwa ngicela ngiphe nazi inamba za Short Division. Ngizokunika manje inamba ka Short Division. Wena kufanele udile no Boss G ngoba uyena osephethe nentambo lapho. Akanaso nesibhamu yena uBoss G. Akanaso kodwa usesebe enzisa umuthi awusho uhambe nayo yini lensimbi le. Ya ngihambe nayo ikhona. Kunesitolo ngala. Sithenga kanjani? Sikaba lesitolo lesi. Ubani uzongibuza lokho? Hayi malume, sho umoya sika Boss G. Yazi ngifuna yena vele. Awuthi Dixit ezuthula. Awu malume imali. Yewona say Dixit. Naso. Bese mina la. Awu malume Dixit Tom. Hayibo. Nayazi nami ngiyamuzwa loyo. Yala khada lakho phathe thina la ngeke size ngawe na wena wena. Hayi mhlawumbe lo muntu ofikile la. Hoyi. Uba mali ofikile thina singazi. Hawu umunye umfana nje wafika ngeveni. Angibuza uBoss G ukuthi uhlala. Awamtshela ke. Bathi kusazoshuba. Hayibo. Spy 2. Kama la. Hayibo, ngisosatshizwa yizinto. Kodwa nani into eninganikhuza. Yabo kuba nimxoshanga nje Short Division. Haba yikho ke nje haba kufika wonke umuntu lana manje ke ezoba yintwala ke manje. Yabo nje kuba usase contribute Short Division. Ngabe nje Phela mama Jim usukudinela mina. Umuntu wakumele umdinele uBoss G. Hayi mina. Phela ngisho ngomini ukuthi abaqaqe lo muntu. Lalela ke wena mfana. Mina udirect. Wena no Boss G. Ngizozwa ngami. Ngeke nize ngitshele futhi ukuthi ngizini. Mama G, ngathi udinela umuntu wrong nje. Sala kanjalo ke la mina sengiyahamba. Ay, sakhamba ngoba athi sangene nawe. Mina ophethe la. Ekhaya bamgeza mzala. Yangistressa ngazi le ndaba le ka Short Division. Bamqasha ngivele West. Ayikhululeke mzala, umxoshela ukuthi akasamfundi lapha eWest, njengasekuthiwa umthathele neqhimu lakhe. Ayi seyicela ivuthiwe le ndaba le. Ayi lakho ke mzala. Ixabo mzala. Nale mpathe uShort Division athathe nje yebo ukhala bemgeza silandele. Wendam. Nawe khala bamgezo lapha awududuza bemsuda. Into nje egeza kanye ngonyaka. Kodwa namhlanje angizibeke ngendaba ezinhle. Siza ngendaba. Na last time ngifikile la enoti yakhumbula ukuthi ngakutshelani. Ngakutshela ukuthi ngale eWest uSteve Ovu, uMama Gina, uSopho, uZambia bakujele bangixosha lapha eWest. So manje ke ngabuyela ngelinye ilanga ngithi ngibhekisa babuli samnini olesihlanu odlule. Ngihamba no Game Over lo wayehamba no Boss G lo ngamshanga spin kick yakhumbula. Mangifika ke lapha cabanga phethu bathini. Mangifika uSteve Ovu sefuna ukutshengisa uBoss G imfihlo yalapha eWest. I-top view. Hayi wangitshela uGame Over ngabavakashela bangithula. Wabaleka uGame Over. Bengikubona nje ensukwini lela amaviki amabili amadlule bengikubona. Mangithi ke
Bangithi ngelinye ilanga ngibiza uSteve Over banginikeza isikhwama bangitshela banginika 10 minutes. Ngahamba ngeza nami. Fike nindana ngomgqibelo izolo. Mangifika izolo ngomgqibelo ngifika lapha ngishiya lapha kamashonisi isikhwama. Bathi abanayo indawo yokuhlala ngoba ini ngoba umelo. Hayibo. Ngithi labo bafana bawaposting badlula behlenda lapha ngani noma bayakulandela. Hayibo, oma first phela lapha. Umzali oma first, leko mzali ungaphela emuva. Wena nje umacabanga ngaphathi iWest nje. West nasabantu abangifonelayo kahle kancane. Hello. Sho mfethu ku. Akhuleka ngilaye West. Unobani la? Ngisicashalala sakho la. Ya wena ngisicashalala sakho. Ayifuseko noqala sikuphi la. Wangalenga lesidayo West la ekhoneni. La eNapoli. Shayisa baba. Ayikhuleka ngiyeza lapho ngizombamba loyo. We khuleka mfana omncane kakhulu ukufaka isicathulo. Uzobona sengifika ngifuna uwaphinda amagama. Akhuleka vele uze la yabo. Uyazi ukuthi ngaxosha bala eWest. Waxosha ba? Ngaxosha uShort Division. We ayiphela oDivision yogcina ngabo mina woza la ngimini uSpaythu ngiphethe. Ngiyeza lapho ngizoqhomisa. Akhuleka ungeza namanje umfana. Alright uzongibona sengifika. Ngidlala nitsazi. Sandikhawule nje. Gene enkulu kodwa ngeke ngibekile izinto zote West. Ngazi ngizothoza. Mina ngizama indlela kodwa. Ayibo. Imoto leso. Umuntu. Kwenze njani ma? Madoda. Malanga nophostile angithi ngisavumelekile la mfethu West. Cabanga nathi silindele. Hawu winilinde yena. Efana ngiphuthuma angithi ngivela le note mfethu. Yabona futhi yazi kwenzakalanda. Yabo. Ngiyala ko Milkit mfethu konke ngiyoyenza Alright. Qhudela imzozo. Ubani uqhudela imzozo le ndaba uphapha kakhulu usaphapha namanje magwazi. Awumtshela loyo kuphapha usahamba naye nomhamba noPost. Hayi angimazi. Alright, kaya ngiphukile wena. Nayo into ebizwa nge-April Fools. Unawo TikTok? Yeah. It is an April Fools. Ngiyoprank kadaba bangiphikisile ukuthi ngiphukile. Ufuna ukuthi nje benginikeze 50 rand wami bangiphikisile kuWhatsApp bese ngiyahamba angeke ngibaleke Spy2. Yaphe. Sazoxoxa mfethu. Baba. Wathi ngikhalela lapha. Khulwa ngayo lo mjide siyaqhamuka. Nanga phela. Kwazuri yawi. Sho. Itsembiso. Yaphe. Hamba nje. Hey, hamba Imali tsidranki. mangafuna uzonza. Usungihlanyisa. Ukuhlanyisa ngayo. Uyafikela uzongicasula. Buka. Imali tsidranki. Ngiyakuyitholela. Singaya kukhokha magwasi. Phepha. Hey angahle kancane. Angijwela. Oqanga ngizonishesa wazincimali. Ngizobala ka4 bese niyagoduka. 1 ngiyadelela. Fusani. Hamba la. Ha. Wemzala, yazi ngifonela uPoshiwe noMagwaza. Bathi banikeze lo mfana ufikile Spy2 yinkinga la. Kodwa uthe uyazi uMagwaza uzosixoxela. Ima kancane indaba kaSpy2. Spy2 wafika la wambuza ukuthi uhlala phi uPost. Kwathi kusazoshuka. Shothi uyinkinga ke lo Spy2. uSpy2 yinkinga. Hayi bawangagwaza singawo. Ubuke lesidona phupho ushona ngako. Hey, madoda abadinga. Awungenele lapho mzala uthathela ibhakede uzosilandisa kabanzi ukuthi kwenzakaleni izolo. Madoda ngithe ngithi laba eNapoli ngathi left ngathi right. Hey madoda koqhamuka nje amabhano ya Donald Trump athaqala laphansi. Into yenzakalile mama. Ungitshela lokho nje wena ngiyadlala madoda vele waqhamuka isitabane noShort-Division. Uyaqhubeka kusemsini. Ngiyadlala madoda okuzongidabula la ngempela nje uSpy2 vele waqosha iskin nje saveza abanye kaSinopost. Ngishilo kodwa Steve Wavo ngathi uSpy2 uyinkinga. Ethu uqinisile fethu soshayisa lezi ezazinqumalo fethu. Baba Bosi. Baba Steve Fusek. Ala ndo.
ngeke ngithweke mina. Yo wena usekheka. Theka. Awuzwa le nto. Suka la, suka. Ngeke wena theka. Awusheshe baba. Ufikile ndoda. Oh, usiqhamuka ka la ikhona yini? Alright. Ethu. Yebo. Kwenza ngaleni nje. Selokhu ufikile la ngizophela lutho uqungithinta ngazi kwenze njani. Hey, ziningi inkinga la. Ngafica lo Postino nobani uba lo mfana kayahamba naye sengiyamkhola. Kodwa nje uBoss G bafika lapha bezama ukungishaya ngabagwajisa babaleka. Yini ngabamba noSteve Ovu la kwesika Boss G. Bengibize ngisho Third Division. Angazi noma nginenkinga indaba. Hayi ikinga somlinda. Amadoda. Ngithanda kumpela ukunibona amahlangene kanje. Nizobuyisa ikusasa lale ndawo. Nizobuyisa iWest. Kodwa ngibhlungu madoda. Angicagele nje ukuthi ngibuyiswe yini lapha la ngoba mina bese ngixoshiwe nje. Kunemishini ekhona. Bizoba khona imishini yazi ekuhambeni kwesikhathi. Ngoba nje uSpite usekhona la. Bizoba khona imishini kodwa manje fana nokuthi le mishini isifeyilile ngendlela eright kodwa futhi ngendlela engekho right ngoba mina ngisifisela ukuthi isitha sisho. Yake kushiwo nje futhi ukuthi isithi ungasifisela ukuthi sisho. Yangoba madoda ngila. Yakhumbula ngikunina le Napoli. ngolesihlanu. Kwathi ngesonto kwesendlula insuku embili ngoba ngangimina ngesonto ngivuswa nje umqhafazo lapha kaSteve uthi uBoss G usedlulile emhlabeni. Kwenzeke nini-ke lokho? Ngezwa ngesonto ngathi washo nentatha ngesonto kuzosenje kube sekuseni. Angazi-ke nomSteve ukuthi ubedlala labo April Fools bakhe amqhafazi angidonse ey'ntambini uvoicemail. Kodwa ngisemini sengithola ithuba futhi ngamfonela. Mangifonela eyibanga engitshela ukuthi ulapha kaBoss G. Ngizwa nje kuyahayizwa lapho ngizwa nezwi labuhle uyahayisa. Nithi Steve kushone ngempela naye angitshela ukuthi ushone ngempela. Asho nje ukuthi umncwabo umgqibelelo siyabuya. Hayi kumele ke simcheck-ke uBoss G ukuthi right. So check awani uBoss G. Usicheka kanjani isidumbu? But if uyaphila. Uphila kanjani ngoba ushilo uSteve ngizwa nobuhle uyakhala. uSteve usingakhohlwa ukuthi uskima nawe uBoss G. Uskima naye impela kodwa phela manje kuzoba kanjani ukuthi ngizwa abantu bekhaya. Ubuhle futhi uyakhala. What if itrap? Ngeke ngacabanga lokho kodwa ngithe sengizwe ubuhle. Ngabona ukuthi hayi iserious le. Asicheckeni ngokuthi hayi ushone ngempela kodwa kumele ehlome lapha masiyocheck. Ngenzeka noma ingayini. Sohloma impela kodwa phela mase sisemagcineni kaBoss G akufanele sihlome impela. Uma ukuthi bafuna wena laba bantu. Angithi ngizohamba nani maphi abantu nasaba yini? Ngisaba. Umuntu yabona. Ngadlala. Sendi serious. Dlala kanjani mfethu? Yazi ngisathi ngizombuza ukuthi uBoss G manje wasumqede kulento le. Ngiyadlala madoda. Nina ngiyadlala, Spite ngiyadlala. Ngiyangikholwa ke nalo uBoss G bangithi bathi nithi steering mina lemfundo.
usizile wakhuluma ngemishini yazi kanjani-ke wemadoda sengikhuluma into eserious uposhi kahle lide bengidlala bengithi ngiyamchesa Kani ngamthanda yena uposhi lakho kuza kangaka inhliziyo hayi lutha ukujabula uthi isifree Yala nani? Right wemadoda ahlala odabeni sikhuluma ibhizinisi-ke la ama-3 ninjas Tom yilo mphishane lo muntu yilo mdala ngokonke 3 ninjas Tom iseyini shotdivision bani Tom bani Alright-ke madoda kanje ngizwile lapha kuthiwa uBoss G ngathi usehlala ngapha la ngiqashe khona kaMama G ngizwile ukuthi ustaff uhambile bathe usele noSteve ngoba noMama G abikho Sobho noMzambia bavakashele kube futhi yeso siyamngenela kunjani siyamngenela kunjani siyamngenela Spy 2 angidingi ukuchaza mina Spy 2 igama lakho uyazi ukuthi Spy 2 yini samjuka asimbulali asimlimazi ukuthi ayisibhedlela siyamtitinya nje ukuthi amaphoyisa amfica nje unjalo njengoba wena umfica nje kanje madoda semxosha uBoss G lento kasho division masifona Spy 2 must rise injalo nje madoda ngabe uyavumelana nami game over hayi sisonke Spy 2